Let's get izindaba Z1KZNTV uyifundela usamkeliswa kaNqulunga ngekubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Undunankulu Ubonane nabengozi Nabasophongolo.Kukhulekelwe unkosazana Udlamini ZUMA kanti ke luyaqonga olwasebaqulisini. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal noMsadube ebambisene noNgqongqoshe wezokuthutha nokuphepha komphakathi kulesi sifundazwe uSiphohlomuka bahambele koPhongolo endaweni yasogodlwayo nokuyilapho ke benze khona isivimbamgwaqo ngenhloso yokuqinisa kezokuphepha kulomgwaqo. Undunankulu bese edlulela emndenini yalabo ababazi isulu zengozi yomgwaqo eyenzeka ke ngenyanga kaMandulo eyedlula ke nempilo yabantu abangama20 ukuyodlulisa kamazwe enduduzo kanye nokunikela ke ngezipho zokudla nokunye. Njengamanje ke sila ku N2 oPhongolo egodlwayo lapho ke kukhona ke ongqongqoshe beminyango ehlukene okubandakanya kanye ke noNdunankulu wesifundazwe ukuzoqinisekisa ke ukuthi ke ziqine ngokwanele ezokuphepha emgwaqeni wona lo ikakhulukazi njengoba ke kuzokhumuleka ukuthi ngenyanga esisuka kuyo ke kwenzeka ke inhlekelele yengozi eyathatha ke impilo zabantu abangama20 ke amabili. Ungqongqoshe ke wezokuthutha kulesi sifundazwe umnumzane ke uSiphohlomuka uqinisekisile ukuthi ke bazokwenza konke okusemandleni ukuthi ke ziqine ezokuphepha emgwaqeni yakulesi sifundazwe usuku nosuku kuzo zonke izindawo zasifundazwe saKwaZulu-Natal. Siqhubeke isizwe samazenduduzo kuma families ashiwa abawuthandayo babo ngenxa yengozi zemoto kakhulukazizetruck. Ingakho namhlanje sama noNdunankulu ukuthi sizoqiniseka ukuthi ngempela amaphoyisa awenza umsebenzi ngoba savumelana ukuthi kufanele amaphoyisa ehliza bekhona la emgwaqweni ukuze abantu bakithi baphephe ngoba ukudlula komphefumulo owodwa kuyinto enkulu kakhulu. Kanti ke uNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uNabasophongolo naye uphumeke ngesingaye wazozibonela ngokwakhe obekuqhubeka ke khona la emgwaqeni uN2 njengoba ke bekuvalwe umgwaqo okuqinisa ezokuphepha. Sifuna ngempela ukuthi lenhlekelele eyasivelela ingaphinde na kanjani ivele. Sifuna futhi umphakathi wakithi uhlale uwazi ukuthi uma uhamba emgaqweni uphephile futhi bazi ukuthi njengohulumeni onakekelayo uhulumeni onakekela izidingo zabantu sikusukumele kakhulu zonke izinkinga abazibike kuthina. Ngingakusho nje la ukuthi enye inkinga esithe sabhekana nayo yilena ethi ngenxa yokuthi eminye imigaqo iyalungiswa uke ubone ke ukuthi ngenxa yokulungiswa kwaleyo migaqo abanye abashayeli babe sebethatha eminye imigudu yokuthi ba drive ngalezo indlela okusihluphayo ke ngoba ngaphambili lo mgaqo siyazi ukuthi ubungena umthamo omkhulu kakhulu ngaphambi kokuthi eminye imigaqo izilungiswe. Nakuba usizi lisabonakala emehlweni kulabo abalahlekelwa izingane zabo kepha ke bazokalise ukubuyelwa yithemba ngokubona uhulumeni wesifundazwe ungaphezi ukuzobaqinisa idolo. Lokhu ke kuvele ngenkathi uNdunankulu ehlangana nalemindeni eThusong Center egodlwayo. Elinye lamalungu emndeni yabalahlekelwa izingane zabo esikhulumisane nalo umuzi womusa Ntshangase uzibongele kuhulumeni ngendlela abelekelele ngayo ukubhekana nobuhlungu kanye nezindleko akade bebhekene nazo. Uhulumeni wakithi uye wasinaka kakhulu kuze kube namhlanje njengoba nje esinikeza ukudla nezingubo nakho konke. Siyakubonga nje bathi singasalindele lutho ngesizathu sokuthi bese sincwabile kodwa nje yindlela ke yokusiduduza leyo ukuthi duduzekane sinani nangemkhuleko nangakho konke kangangoba nengane ngangicelile ukuthi bengingajabula ukuthi izingane zethu zithola imisebenzi ziyikhiphe busy zikwazi ukuthi zinganake zilokhu zicabange emakhaya ukuthi ingane yami ngabe iyabuya esikoleni kodwa nje uma bethola imisebenzi avuka emsebenzini abuye enza kwenzayo alale. Kanti ke usuku luphethe ngokuthi uNdunankulu wesifundazwe ehambele ke imndeni yalabo abalahlekelwa izimpilo zabo engozini yemoto eyenzeka ku N2 ngenyanga kaMandulo. Ezindabeni Z1KZNTV ngikumqondisi Myeni ngibika ngisegodlwayo.
Kukhulekele ungqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uDkt Nkosazana ZUMA eThekwini. Lo mkhuleko ubuhlelwe inhlangano befundisi African Religious and Traditional Leaders Council. Abefundisi ke bathe kade baqala lolu hambo lokukhuleka noDlamini ZUMA kusukela ngesikhathi sobhubhane lwe-COVID-19 kwaba ke inhlekelele yezikhukhula eyahlasela isifundazwe iKwaZulu-Natal kulonyaka. Bathe ke lo mkhuleko bayenza kana kwezinye izifundazwe okubalwa ke neKapa. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uDkt Nkosazana ZUMA uhambele umkhuleko obuhlelwe abefundisi bamabandla ehlukene eThekwini. Ngiyajabula ukuthi abefundisi la kwaqala khona iANC ngoba phela iANC yaqala esontweni. Banabo bayasho ukuthi cha bacabanga ukuthi izwe selikulungela ukuthi abantu besifazane babe kuyo yonke indawo nasekubeni bangamelizwe ngesizulu. Ayikho into ethi ngesizulu umuntu wesifazane akazi lutho. Yiko kuthiwa ngesizulu okwehlula amadoda kuyabikwa. Makuthiwa kwehlula amadoda kuyabiwa kusho ukuthi kubikwa kwabantu besifazane. Udlamini ZUMA uthe baningi abesifazane abanamava okuhola. Amakhosikazi nje maningi amakhosikazi anecapacity ka-ANC nangaphandle kwaka-ANC. Icapacity ke uyayithola angithandi ukukhuluma ngami kodwa nje into engizoyisho ukuthi mina ngaqala ukuzabalaza ngisewumfundi ngoba ngangizibona izinto ukuthi zonakele ngisewumfundi. Ngazitshela futhi ukuthi ngeke phela ngimele lento kufanele ukuthi sizikhulule. That yiwo ngathi ngisewumfundi ngaba Vice President weSASO, South African Student Organization. Eqhubeka echaza amava akhe uDlamini ZUMA uthe usemnkantshubovu nangaphakathi eqenjini likaKhongolose. Ne-ANC ke yanginika icapacity ngaphuma ngaya emzabalazweni ngaphandle ngaqedela izifundo zami kodwa futhi ngasebenza ka-ANC ngabamba lapha kuningi nje ngeke ngiqede kodwa noma sengibuyile sabuya sazowakha futhi umbutho la ngaphakathi ngaba ke nenhlanhla ngaba ngizothini nje ngokukhulu ukuzithoba nganikezwa imisebenzi ama responsibility okufanele ngiyenze kwa health kwa umnyango wezangaphandle umnyango wezangaphakathi ngayiswa ku-AU ngayiswa nase-presidency manje ngakhoxa icapacity yonke leyo i-ANC ebinginikeza yona. Abefundisi bambeke izandla uDlamini ZUMA bathi bayameseka ukuba ngenele umbango wesikhundla sokuba ngumengameli waleli qembu le-ANC njengoba ilibangise kwinkomfa yokukhetha ubuholi kuzwelonke. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngiseThekwini. Abazibiza ngamalungu omphakathi ngaphansi komasipala ibaqulusi sebenxusekela umkhandlu ukuthi ke uqalisa uphenyo olunzulu kensolo kesibhekiswe kumeya umncedisi Maphisa osola ngokubhubhudla imali yalomasipala ngokufaka kupetrol ezimotweni engagunyaziwe ukuthi ke ahambe ngazo kanye ke nokwandisa isibalo sabaqaphi ngaphandle kokulandela imigudu efanele. Namhlanje ke lo mphakathi ubhekishe ngaphandle kwamahhovisi alomkhandlu ukuzokathula ke uhlu lwezikhalazo watholana phezulu namalungu e-IFP abezovikela imeya uMaphisa. Kuthulane phezulu amalungu azibiza ngabomphakathi kanjalo namalungu we-IFP ngaphandle kwamahhovisi kumasipala ubaqulusi njengoba beqalisa imatshi yabo phakathi kwenkaba yedolobha eFirehead yaze ayophelela ebaqulusini emahhovisi kamasipala okuyila khona afike bathula khona uhlu lwesikhalazo zawo.
kulamalungu omphakathi njengoba bekukhona egqoka izikipa ze-ANC akhala ngokuthi afuna kuphenya umeya mayelana nezinsolo abekwe kuzona asolakala ngokuthi usebenzisa imali engu-900,000 efaka upetrol ezimotweni zikamasipala ezinye zazo engagunyazwanga ukuba ahambe ngazo. Lamalungu athi lolu daba aselithathe abhalela ungqongqoshe ozokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uMnumzane Sihlezi Kalala ngokuthi aliphenye kabanzi. Namuhla besilethe imemorandum la kwamasipala emva kokusabalala kwembiko ethi umeya kamasipala uMnumzane Mncedisi Maphisa ukuchitha imali eza ku-900,000 eyisebenzisa ekharisheni kwemonto ephinde isebenzise nakupetrol. So now siyayibuza ukuthi imuphi upetrol ongabiza 900,000 in 2 months. Nanokuthi ke kunanembiko ethi umeya wayifakela ama-blue light la emontweni yomkhandlu ngaphandle kokuthola imvume ka-MEC we-Cocta kwi-province. Waphinde futhi wayedela i-backup ngaphandle kokuthola i-resolution ye-council. Owe-IFP kulesifunda uthi abakhathazwa kwenziwa yilamalungu ngoba bayazi ukuthi ANC idlala ipolitiki eshibhile ngoba naku bengasenawo amandla kubona lo masipala. Inkinga bakhungethe uANC lo bakhungethwe ukuthi abasaphethe ndawo amandla abanawo bafuna amandla. Inkinga yabo iIFP ibahluthe bonke omasipala kwaZulu Natal. Even ngikhuluma nje ngisho uSalga uphethwe inkatha ngoba iyona eyawinayo. Njengamanje bayabona ukukhabekho ndawo. Lokho abakushoyo ngomeya opetroli, imonto, amalambu kuyinto engekho leyo. Umeya njengomeya akayi-applyeli imonto njengomeya. Kunama officials ngaphakathi enza lezo zinto lezo. Akekho umuntu sengeke ngamsabisa ngokubulala futhi akekho ngiyoke ngimsabise ngokumbulala. Kodwa ke ngoba lolo daba lolo udaba oluphethwe abantu bezomthetho SAPS futhi kunencwadi ebhaliwe ibhalelwa ioffice lika speaker neoffice lika municipal manager kuzobe sekuba ke nezinto ezilandelayo bebambisene no SAPS nabathintekayo encwadini kuyobe sokuthi ngaleso sikhathi ke umkhandlu uyipronounce kanjalo ke neoffice lika mayor bese liyayipronounce ukuthi lo mcimbi lowo uthini. Lamalungu abesenqumela lo masipala ekuthena uphendule ezinsukwini eziyisikhombisa njengoba uhlu lwezikhalazo zawo lwamukelo loyo ngumphathi wawo lo masipala uMnumzane Udlamini. Kutyaboho Sibisi Kisefrahead. Inhlangano ebhekelele izinga njalo lemphumela kamatikuletsheni uMalusi isinxuse zonke izihlaka zezemfundo kuleli ukuba zenze isiqinisekiso sokuba ngezinye izindlela ekuzophephelwa kuzo ukuqinisekisa ukuthi ke ukubhala kwabafundi bakamatikuletsheni kakuphazamiseki kulonyaka ngenxa yokuhamba kukagesi okuqhubekayo kuleli. Lokhu kwekudalulwe uyisikhulu esiphezulu kuMalusi uDokotela Mafura Moketsi esithangamini nabezindaba nalapho ephinde wadalula ukuthi ke amalungiselelo okuqala kokubhala esemi ngomumo. Konke sekumngomumo ukuqalisa ukubhala ivivinyo zokuphela konyaka kwabafundi bakamatikuletsheni kuleli. Lokhu kudalulwe esithangamini nabezindaba senhlangano ebhekelele izinga njalo bemphumela kamatikuletsheni uMalusi. Yize le nhlangano ivezeke ukuthi isengxoxweni nabakwa-Eskom ukuqhamuka neqhinga lokungaphazamiseki kwalezi vivinyo inxuseke inhlaka zezemfundo ukuba ke zibe nazo ezinye indlela ezithembele kuzo. All assessment bodies are required to make alternative arrangements for the supply of power during the writing of examinations to mitigate the possibility of load shedding. We would like to issue a stern warning to all learners and teachers to refrain from all forms of teaching, including group copying, where teachers are sometimes implicated. We berate and condemn this criminal practice with the contempt it deserves. Bacela esigidini abafundi abazohlalela lezi vivinyo nonaka kuzokhumbuleka ukuthi ukufunda kwabo kukeke kwaphazamiseka ikhawu kuleminyaka emithathu ngenxa yobhubhane icorona, izibhelu, ikhukhula kanye nembhekisho. Kanti ke izinsuku zokubhala zimi kanje. We'll start on the 25th of October 2022 up to the 6th of December 2022. IB from the 20th of October
up to the 29th of November. Sakai from the 25th of October up to the 6th of December. Concerning the Department of Higher Education and Training, DHET, this NCB examinations will start on the 24th of October and conclude on the 28th of November, while the NATED ones are scheduled to take place between 14 and 30 November 2022. Ezokuphepha zizoqiniswa kakhulu ukugwema ke abangahle bazame ukukopela kanye ke nembhikisho esivame ukuvala thaqa izikole. Some schools are vandalized, as we all know, and it's very unfortunate that institutions that are supposed to be actually taking care of the future of our children can be vandalized by people whose interest is just to steal. We also discourage communities from using national examinations as leverage for their protest actions. Kunxuseke ukuba besuke kakhulu laba bafundi eindabeni ZUMA.1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu eThekwini. Asike sishelele edolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke okuyizona ehamba phambili. Undunankulu Ubonane nabengozi yasophongolo.Kukhulekelwe unkosazana Udlamini ZUMA kanti ke luyaqonga olwasebaqulisini. Uphazamisekile kumcimbi wentuthuko edidiyelwe kamasipala wesifunda eKingcetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokho okulandela ukuthi ke abemboni amatekisi abasebenzela edondotha kwesakamthetho empangeni bevaleke umgwaqo bekhala ngokungaqashwa umasipala njengoba kumasipala ubuqasha amabhasi ukuthutha umphakathi ke oza kulomcimbi bathi ke nabo ezabu isithuthi bekumele siqashwe ukuthutha abantu abeze kulomcimbi. Uphazamisekile umcimbi kamasipala wesifunda eKingcetshwayo okwethula intuthuko edidiyelwe kumphakathi wakhela umasipala umfolozi. Lokhu kuzimva kokuba bemboni amatekisi bekhala ngokungaqashwa kwezimoto zabo ukuthutha umphakathi uma kunemicimbi kamasipala. Kanti okunye umphakathi obukhala ngakho amanzi kanjalo nokuhamba kwagesi. Ikhalo ke umphakathi onazo kanye no-association ukuqasheka kohlelo lwezokuthutha. Inkinga ibe seqashekeni kwehlelo lezokuthutha bengabonwanga ngasolinye. Baqashe amabhasi odwa esingawazi ukuthi asukaphi. Imeyo masipala umfolozi uXolani Bhengu uveze ukuthi bazoba nomhlangano nezinhlangano zamatekisi ukulungisa lezi inkinga. Amasomatekisi bakhala ngento ethi umasipala wakithi uthema uqasha ezokuthutha waqasha amabhasi kuphela. Bayibona bevaleleka ngaphandle. So ke ngiyacabanga ukuthi kukhona mhlambe ukugeja okube khona lapho. Kepha ke ngibese ngisho ukuthi cha ngiyacela ukuthi sibuye sithole ingxoxo kahle sikwazi ukuthi sikhulume sikuhlele bese siyakulungisa. Umcimbi ugcina usuqala emva kwesikhathi obekulindeleke ukuthi uqale ngaso. Imeyo umasipala eKingcetshwayo uThami Ntuli izwakalisa ungenami ngokuvalwa komgwaqo ekubeni zikhona izinhlaka okuxhunyanwa nazo kungaze kufike embhikishweni. Usuku befanele uqale early kodwa ngizokuthoka bebevimbile emgwaqeni ngoba bethi bakhala ngezinto ezahlukahlukene ukuthi ugesi kade wahamba. Bakhala ngamatekisi, bakhala ngamanzi. Kungikhathazile ukuthi awukwazi kwaqonda nabo ngoba uma ngempela kuyizikhala egenuine bukhona phela ubuholi la khona amakhansela ukhona umeya wasemfolozi nami ngikhona uma sekuthile lezi inhlaka esengibalulile kwanami ngiyakwazi ukuthi kufinyelele kimi bese singenelela sibalekelela abantu bakithi. Untuli bese echaza ngenhloso ukuhambela umasipala umfolozi ikakhulukazi kwizindaba ezithinta intuthuko. Ikuphi esikutholile kuyizinkinga iziphi isombululo esizoza nazo uxazwe inkinga ukuthi abantu bakithi bathola amanzi. Siyazi ukuthi ke inkinga yamanzi kulezi insuku ithande ukwandayanda njengoba nogesi uhamba ngoba indawo eningi amanzi injini iphampa ngogesi. Phakathi kwezinto eziseqhulwini kulomphakathi osidingayo amanzi njengoba abanye bawo besawabanga nesikomo emfuleni. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo edondotha.
Umnyango wezokuthuthukisa komphakathi kulesi sifundazwe uthi-ke ziyaqhubeka izinhlelo zokweluleka ngokwemqondo kubantwana abayi-13 okusolakala ukuthi-ke badlengulwa umfundisi waseluvisi eNquthu. Lo mfundisi-ke uvele kafushane okwesibili enkantolo kaMantshi eNquthu. Icala-ke lahlehliselwa umhla zili-14 kuLwezi kulonyaka njengoba-ke umbuso uveze isizathu sokuthi-ke usaqhubeka nophenyo kanti-ke umfundisi usaqonye esitokisini. Ukuhlehla kwaleli cala osukela namhlanje kwenza imindeni eminingi kakhulukazi yabantwana yakujabulela lokho njengoba umfundisi uzoqhubeka nokugqunya esitokisini. Sinabo-ke abanye babazali nemindeni ethintekayo kodwa engathandanga ukuba ivezwe njengoba sobheka ukuthi ngakube kuthini ukuphawula kwamalana nazo lezi sigameko. Siswana siyabengena. Yebo njani? Yes, lithethela mfecala mfundisi. Yebo hlehlele umfoko umhla ka 14 November. Mhlawumbe njengomndeni kuthini ukuphawula kwenu? Mina ngiyajabula ukuthi siyabona ukuthi amaphoyisa bayalandelela ukuze ezokwazi ukuthi egcine ethola isigwebo esimfanele ngalento ayenze abantwaneni bethu. Ingane mayisho ngokusho kwayo uthi ubebukisa ama-movie khona then bese yayicela ukulala nazo then bese lala nazo. Uveza ukuthi awuhlale kulesi sifundazwe uze ngoba uzelwa leli cala leli. Ukukhathaza kangakanani ukwehla wenyuka njengoba leli cala seliphinde lahlehlela inyanga ezayo? Kuyangikhathaza kakhulu because manje ngisuke eGoli ngiza ngapha eKZN imali leyo. Kumele ngikhiphe imali ngapha ama-case numbers kaze siwathole from the start is case kuthulekile amaphoyisa awezikithi asitshela ukuthi kuhamba kanjani. Yimina wenza i-follow up nge-case then amaphoyisa awezikithi. Kanti omele umnyango wezenhlalakahle kulesi sifundazwe uthi bayakujabulela okwenziwe enkantolo wase bazoyiseka imndeni kuze ba umfundisi uthole okumfanele. Sinayeke la njengoba sobheka ukuthi njengoba bela ngaphandle kwenkantolo yiziphi ezinye zezinto abazenzayo ukusiza imndeni kakhulukazi nabo abantwana. Baba sicela ukuchecka la kade umfundisi evelele ngenyanga edlule benikuvezile nathembisa ukuthi izingane sizokwazi ukuthola ukululwa ngokomqondo. Ingabe njengomnyango senike mayelana nazo lezo zinhlelo? Angibonge msasazi, as social development we were able to reach out to all 13 affected families. We were able to provide our psychosocial support which looks at variety of aspects including the individuals that needs an intense therapeutic work. So amongst other things we have done, we were also able to initiate prevention programs in these 3 schools that are affected because all these 13 children were coming from 3 different schools which are all primaries and then the parents are not happy at all. Yena-ke omele umnyango wezenhlalakahle kusona isifundazwe sikhuluma naye ngaphandle enkantolo yaseNquthu njengoba bekuveza ukuthi babhekene nezinselele kakhulukazi babe kukhona izigameko ezisuke ezithinta ukudlwengula ezisuke yisolwa kwabafundisi okuyibona abantu abasuke bethembele kubona emphakathini. Okunye akuvezile ikona ukuthi abazali kuyimanje kusanzima ukukhuluma ngazo lezi zinto ngoba bathi einganeni zabo isima sikho kahle emakhaya kakhulukazi ngakho komqondeze zikhona izinto abazenzayo ukubasiza ukuthi abantwana njengoba abantwana abasabancane abafunde mabangena phansi bekwazi ukuqhubeka nasesikoleni ngale kokuphazamiseka. Kutebo Sibisi isenkantolo kaMantshi eNquthu. Abadlali beqembu lebhola eKaizer Chiefs bathe kuyinjabulo ke kubona ukuhlanganyela nomasipala weTheku ukuhlanza ke idolobha. Lokhu kushiwe ke ngunozinto waleli qembu nophindeka bengukapteni walo uItumele Ngikhune ngesikhathi ke behlanza indawo esondelene nolwandle imisebe kanye nechwebe. Uyiphini ke lemeya kulomasipala uPhilani Mavundla uthi ke kubalekile ukuthi lezi zindawo ehlale zihlanzekile ukuze ke izivakashi zizofika endaweni ehlanzekile. Mavundla uphinde wanxusa nezakhamuzi ukuthi ke zingangcolisi ulwandle. Ungenele umkhankaso wokuhlanza ichwebe lolwandle umasipala weTheku. Iphini lemeya kulomasipala uPhilani Mavundla uthe izikhukhula zashiya umonakalo ongapheli. Sizoklina la echwebeni laseThekwini ngoba kunokungcola okukhulu okuyilokhu kwenzeka ngesikhathi seyikhukhula njengoba nibona ukuthi kungcole kanjani. Kunanabantu abahlala kule mkhumbi siyibona la kuthiwa amayosh. Indlela okuyona ngcole ngendlela engasathendeki. So ke siphumile ke namhlanje siwumkhandlu waseThekwini sinabafowethu abavela kwiKaizer Chiefs abafana bokuthula noxolo. Sinabafowethu abavela kaPortnet la eHarper sikhipha umkhankaso nje omkhulu sifuna ukuzama lishona ilanga namhlanje kunomehluko la eHarper ngenyanga kaNovember kuye kufika imkhumbi lemkhulu ama cruise liner la eThekwini
isilethele ivakashi okuyizona ezisilethele imali eningi eThekwini. Ngakho sifuna ukuthi kushaye uNovember le ndawo ibe ihlanzekile ukuthi noma behlike emkhumbini behlike endaweni enhle ehlanzekile. Iqembu lebhola lezinyawo iKaizer Chiefs beliyingxenye yalomkhankaso. Okuimportant ukuthi singangcolisi la sisebenzela khona, singangcolisi la sihlala khona, singangcolisi la siba ne-enjoyment, la si have a fun khona, because if umuntu ungcolisa kunomunye umuntu ozoza after wena azosebenzisa leyo ndawo. So it's always important ukuthi ma kwindawo efana nale ehaba ne-beach, we keep it clean for the next person to use it. Umavundla uthe bafuna kushaye isikhathi samaholide iTheku selihlanzekile. Umyalezo wethu esisho nje manje sazi bonke abantu bakhala ngokuthi eThekwini akubhukudeki ngoba lingcolile iTheku, asingakufihli lokho. Kuneyinto engalungile eyifinyelela eBeach. Silokuthi kushaye isikhathi samaholide kaChristmas, yonke lento sibe sesiyikhuculile yalunga. Ingakho sinayo yonke lemkhankaso esiyenzayo. Emasontweni amabili edlule sasise prospecting eDakota Beach sihlanza nakhona, siyaqhubeka siyakhuphukana lonke iTheku. Kodwa umyalezo sithi esiuneza abantu sithi kubo njengeTheku silokuthi kushaye isikhathi samaholide kaChristmas, isimo saseThekwini kube sekuyisimo esigculisana kuthina sonke. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngiseThekwini. Asiphinde sithishelele etolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele kumbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithi zona ehamba phambili. Undunankulu Ubonane nabengozi yasophongolo.Kukhulekelwe unkosazana Udlamini ZUMA kanti-ke luyaqonga olwasebaqulisini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.17 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.47 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.74 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,665.37 i-ounce kuthi olungahlizwe wona obo $94.57 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weKaizer Chiefs uAdwazane useyichazeke njengephupho imbono yokuthi-ke iqembu lakhe lisemjahweni wesicoco se-league esiphethekwe iMamelodi Sundowns. Yize-ke noma uma zingase zinqobe izibhofana kwiChippa United kusasa kungazenza-ke ziqhwakele esicongweni uma-ke engekho ohlulwayo phakathi kweRichards Bay FC neSuperSport United. Kodwa kuzwane uthi-ke akayicabangi leyo uma ngethe-ke uthi-ke kuseva ukuqagula kwamanje ngokuhlwithwa isicoco iSundowns njengoba-ke beya kumdlalo we-10 weligi kule sizini wathi-ke isemningi imidlalo ezayo. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekeze yaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nabahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sisale kahle emakhaya.